Sizwe sikaMthaniya, ingane zakwethu, ake ngiqhubeke nje nokuphaphatha, ngiguqe ngamadolo, ngincenge, ngicele. Ake ngiyibeke kanje le ndaba ukuze izwakale kahle. Uyazi umuntu mangabe ezokhipha inhlamba ngomlomo noma ezothuka umuntu ngomlomo, yonke into oyikhipha ngomlomo ifana nenhlavu yesibhamu. Uma ngabe uke wayidonsa nje itrigger bafowethu, masiqhuma nje lolo hlamvu lolo seliphumile, awusakhona ukulibuyisela emuva. And umuntu akavele nje adubule umuntu, uyaqala acabange, ayitshele emqondweni, asithathe isinqumo. Nawe-ke wena okhipha lezo zethuko lezo, okhipha lezo nhlamba lezo, awuvele uthuke nje. Uthi before uyikhipha leyo nhlamba leyo ube sewuyicabangile ukuthi ngizomthuka ngithini. And leyo nhlamba leyo mangabe ifika kuye ngiyazi izofika yenza u1 no2 no3. Akekho nje umuntu osuke nje avele nje athuka umuntu engayicabanganga le nhlamba leyo afuna ukuyikhipha, ngoba njengoba ngisho nje ngithi bafowethu, niyamlabel uMalo, niyamlabel uNdabezitha, uSontshikazi, uMtheya kaNdaba. Yazi niyamlabula, nisuka nabo ekhanda nize niyophuma nabo onyaweni. Okusho khona ukuthi lento uyicabangisise kahle ukuthi mangiyikhipha kanje izofika ihlale kanjani kuye. Kulungile mina wakoShando, wakoNdabezitha, ngiyavuma bafowethu. Ngithi mina kimi inhlamba ayinamatheli, kodwa cabangela phela laba efika inamathele kubo, ongabazi nabo abangakwazi, kodwa ngokuthi kubo ayifikanga njengakimi. Kimi ifike yadlula, ifike yabhampa, kodwa kubo yafike yanamathela. Ngani? Ngoba awuthuki mina siqu sami, kodwa usuthuka bonke abantu abazala amambatha, usuthuka bonke abantu abazala amachunu. Yayibona nje inkinga osuyiqalile. Uthuka oMageba, uthuka oMpangazitha, uthuka oSontshikazi, uthuka oNdaba, uthuka oShandu, uthuka oMgabadeli, uthuka oMancengeza, uthuka oManyosi, uthuka ngisho uGogo impela isithuli sikaNdaba, anti wasemambatheni. Mawuqala nje ubiza ingele ngaphansi lakhe, uthuka bonke labantu laba, awusathuki mina ngedwa. Uthuka oMangena ngezitha ekhaya, uthuka oMlenze embomvu yombili, uthuka oMacingwane, uthuka oLembede. Bafowethu, uthuka oNyanda eMkhonto. Uyayibona into osuyiqalile ngokuthuka nje mina ngedwa, wena ungazi, ulokuyitshela ukuthi uthuka mina. Bese kuba khona abantu-ke manje abangithandayo ngale ndlela wena ongayicabangi, abangizwelayo, ezwelayo kubo le nhlamba wena oyibiza uyibhekise kimi, kanti usuthuka wonke amashandu, usuthuka wonke amambatha, usuthuka wonke amachunu. Emambatheni nasemachunwini kunamakhosi. Bafowethu, emambatheni nasemachunwini kunamakhosi. Cabanga-ke ngaphandle kokuthi ukhiphe inhlamba uthuke umuntu, ukuthi awuthuki mina kodwa uthuka wonke amambatha. Mawuthuke nje uma uwathuke wonke amachunu, mawuthuke nje ubaba uwathuke wonke amambatha. Ngiyacela-ke ingane zakwethu, seligoqe ulimi, seliqoqe ulimi lwethu, ucabange before uzokhipha noma yini oyikhipha ngomlomo. Ngiqale nami ngiyazi ukuthi nginokushelela, kodwa ekusheleleni kwami le nhlamba lezi engithuka ngazo la ezingama-new release ayangaze ngiyikhiphe bafowethu. Ngiyazama ukuthi noma ngabe ngiyayikhipha inhlamba, kodwa ngikhiphe inhlamba bese ngibuya nganeno. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.